uShameni uzofaka nezingoma zasemanyuvesi kanti-ke amagoso aqhamuka ey'ngxenyeni zesifundazwe iKwaZulu-Natal. Kuyothi-ke uma kuphela uShameni bese kungena umunxa kaMaskandi kanti wona uxube bonke abaculi abasangena emculweni nasebevelele. Emagosweni akhona khona uPhusha Moya, umfoka Mbatha, uLundi, kube khona uMthakashana umfoka Mathonsi eMandeni, bese kuba khona uKhulani ekamfoka Ngeme eNkandla, kuzoba khona ekamfoka Vilakazi uKhalamfazi eMahlabathini futhi khona uLundi, kube khona eka2 Bullet umfoka Mzobe la kaMaphumulo, bese kuba khona ekaKuvozile futhi khona eNkandla. Abantu-ke bazobhema bakholwe ukwehluka kwalomcimbi wombuso wamaciko nonyaka ngenxa-ke yokwehluka kwawo okuhlabahlosile. Bonke labaculi nje abathandwa kakhulu abantu futhi nalabo abafikayo abaculi abathandwa abantu, hayi bakhona impela nje kakhulu. Bakhona oNtencane, bakhona oduma kahle, bakhona oSicebi, zikhona-ke nalabo ekuthiwa amakhosi-ke oMaskandi, bakhona nabo futhi ngokuphelela, bakhona oSaliwe umfoka Ndunakazi, igoso laseDondotha. Zikhona nje insizwa impela ziningi kakhulu. Kulo mcimbi kungenwa mahhala kanti-ke uzokube usey'nkundleni zaseCurries Fontaine eThekwini ngesonto kusuka ekuseni.